abantu bathanda ukuba kwizolo lakho kanti sekusikhathi sizulu seliyakubushisa kuba khona into ongisho ngabushaya izandla athi imina loyo forget lithi ibhayibheli khohlwa ongemuva because sengizoqala izinto ezintsha ngisho wathi ngangimemezele namhlanje bakashada ngithi uNkulunkulu moyingcwele ezisuka July sesiyaDisemba uNkulunkulu uzoqala izinto ezintsha uNkulunkulu uzosikhazimulisa uNkulunkulu uzosibusisa uNkulunkulu uzovula uNkulunkulu evula akekho ofanayo uNkulunkulu evala akekho ofulayo lithi ibhayibheli uma babili abathathu bevumelana nami ngantona bavumelana ngayo uNkulunkulu uyakuyenza siyavumelana lokuthi le nyanga kaJulayi to December inyanga yokuvuleka inyanga yokuvuleka inyanga yokuvuleka inyanga yokuvuleka inyanga yokuvuleka inyanga yokuvuleka. You are saved the enemy, you are suffered for so long, but it's time for us to go forward, to go forward. Our season is now. It's not set to march, I exercise but now. Faith is now. Faith is now calling to a march. Hayi bafana ngiyezwa ke. Ngisho amavision nami. Ngibona amagolide ngibona ingcebo. Ngisho amavision nami ngibona ngiphethe ikhiya. Izathi ngivulelwa mama, ngivulelwa baba, ngivulelwa sisi. Ekhaya la Jesu, uyasena Nazareth. Sifuna khona khona. Siyavula. Lesibhayibheli, uJesu evula, akekho bavala. uNkulunkulu evula, akekho. Akekho bavala. Akho madimoni, akho devil worshippers. Akukho abathakathi abangafana. Ayikho into engafani impilo yakho. Bahlala 20 years. Bashade ngapha kenziwe. Wena mzana wakho. Awabafethu. Njengoba isikhabulo ususa umuntu all away from eGoli. Azothola umsebenzi la. Asebenze eBhalitho. Ahlangane nawe emgaqweni. Hallelujah. Athi sorry kancane uthi na yes. Hallelujah kanisebusizini yakho. Umuntu esebusisa uyosusa isigwili all away from Germany. Sizokwenza ithenda. Lana emhlanga rocks. Emoyeni walo kube ngathi singahamba siyothenga ithongazi. Kanti sohlangana nawe ithongazi. Hallelujah kanisebusikathi sakho. Uma sewesikhathi sakho uNkulunkulu uthatha abantu from far. Abasondeze edwaba bahlaliswa indizwa. Yes, ukuthi nje ayikho ngizokhuluma ngedala ngithi uNkulunkulu uzobalanda uzolanda abantu basiphuthisa sakho ubalanda from far because it's your season and it is your moment for you to shine. Hallelujah! Hallelujah! Not heaven in hell will stop your season. Ever since in this let's cut some man ever since in there. Uthi wena manje that devil is a prophet. Umusufuna ukuthi uNkulunkulu yapho ubona ngusathana indlela eza ngayo. Ithi uyichaza uNkulunkulu khona uyakhona. Kunendlela kunamacula athi namhlanje iThar Road. Ngakusasa yini? Ngakusasa iGravel. Bese kuthini futhi? Emva kwalokho yini? Lentambi yenu emva kwalokho yini? Thank you. So. Umisimo sengathi asikho kahle. Yila uNkulunkulu esuke khona ngempela. Moses impilo yakhe ibheke eceleni. Yila uNkulunkulu ekhona ngempela. Usuka ngisemzumkhulu bengiwe ngibona ikhiya. Amen. Ngibona igolide ngibona ingcebo. Ngibona inqwaba yabantu. Because it's our season. So yonke into yethu in the spiritual realm. Neyakho ngiyakulandela uma ungayilandeli ngiyakuthathela. Yonke into yami neyakho. Phela moya ayibanje khona. Awusangithanda zilande. I receive it by fire. I receive it by fire. I receive it by fire. Alula into zakhe zimoya. Rakho shakata la bashaba. Ila
here. I take what is mine from the north, south, east, and west. I take what is mine. I take what is mine. I take what is mine. I take what is for my family. I take my house. I take my car. Oshando kosha, lako shaka, Iba shama tete kondolo boshaka ndala. Sunday. Deposita. I take what is mine. My wealth and my riches. Oh, my healing. Oh, my peace, my happiness, my joy. I just take it. I download it now. In the name of Jesus. Amen. I will put it download. Don't download. Put it download to me. Oh, shake it. Put it download to me. We never download you and riches. Just download it. Download it now. In the name of Jesus. Yes, I'm watching. You put your USB. The computer says, "Risky get download." I won't die poor. People chase over purpose and give a rich. I won't die sad, stressed and depressed. Because Jesus over purpose and give a rich. I deserve to be happy. I deserve to enjoy. In Jesus' name. Bible no fear no sisi lo exoxa no Jesu ethuneni. Hallelujah to Jesus Mary. Siyabona ukuthi ke xakusiyena. Master wakhe Jesus Christ. Hallelujah. uJesu umnika a mandate. Uthi go and tell Peter and the rest and others that siyohlangana. Hallelujah. We'll meet in Jerusalem. I'm coming. We'll meet. Tell them they must go there because we're going to meet. Umuntu oqala wathunywa samke abantu abangamazi umuntu wesifazane. Angizwa wathunywa amadoda esaba enefile ezivalele sabuthi uJesu akeshawa ngenduku. Kodwa wesifazane wephethe anointing. Etshe anoint umzimba. Amafutha etshe anoint umzimba. Awazi anointa into esivukile. Wakhohlwa ukuthi after 3 days uJesu ezovuka. But I laugh about this father, even though they look down upon themselves. Jesus was a woman. Go and tell my disciples, I will meet them in Jerusalem. Whose father was Pichima, one Ramen, Peter was go back uvukile. Oqala umuntu oqala wazi uJesu uvukile uthi woman. Ubani wathi abantu besifazane abana message? Angizwa ke? Ubani wathi abantu besifazane abana message? If Jesus himself wakwazi ukuthuma wesifazane, but that was a message. Uthi uvukile. Secondly, umesehlala eJerusalem izamliswa amandla amoya ingcwele. Even uma wakho uMaria wena, Maria Magdalene they all dead, they were dead. Umoya ingcwele umefika kubona. Umoya ingcwele wafika nabantu besifazane. Angazi ngiyaphoka kusona nje usokuleli fana sikuba amadoda but just passing about. Kuthi ngitshela musangizibukela phansi. Ngine message. You do have a message. I didn't tune you are sent by God. Nabantu abangebezwa amadoda balindeni. Even though wakhona Peter as the leader. Ayibekiwe lapho as a leader. Kodwa nani ngayithunyiwe. Angithi ekulideni wena ekuthunyweni wena ingakhoza abakhona oPeter. Amen. Ngabe usukhaza ukhohlwa uPeter. Ngiphinde futhi ma usisikhaza samke ukhohlwa uthi nobaba wekhaya ukhohlwa uPeter. Uzothola istrobo uPeter. Peter umsebenzi wakho check but uthunyiwe. You are sent, you are called. I agree with calling yakho. I agree with uthunyiwe. But don't forget Peter. Peter is in charge. Peter is in charge. Peter is in charge. Peter is in charge. Kodwa ngine message. Angithi ngina message na message. First thing is uNkulunkulu utheni ma. Athi uNkulunkulu utheni what. Ngizwe ngathi la ngigijima ngiyoshumayela eMaritzburg. Ngizwe amandla. But Peter
Peter. Peter is your husband. Peter, can I go to preach you guys? Sit down. It's not a sin, it's scriptural. He's the head of the house. You have no choice. God would respect the word. God respect the protocol and the rules. Yohlala ne-message ungaze ubhuke nayo. If uPeter, uNkulunkulu engamvula amehlo, so urecognize. Yohlala ne-message until you die, until God. Sometimes I find uNkulunkulu sicela nje uvula amehlo oPeter bethu. Usho ngezolo. uNkulunkulu ngiyacela uNkulunkulu, ngicela bandla umvulela uPeter nge-assignment yami ukuze uPeter anga hayi uPeter uqedwe secret. Uhlale noqobo uthi moya ingcwele please hambe Peter. Because if Peter ethi no, that is scriptural. Uyohlala kuze kubuye uJesu endaweni angithi bubiziwe une message hambe yo disobey your house. God will strike you ukuze ukushaya. Ngoba uNkulunkulu umbekile uPeter to lead you. Hallelujah. ashayele izandla yoPeter. Ushayele izandla yoPeter. Bese shaya izandla bonke abesifazane abane message. Ngicela sisho lama sonke sebandla. Senkosi uJesu. We are standing before you. Osukwini namhlanje. Siyabonga ukuthi moya engcwele sine message. Sithunyiwe, we are called. Sibiziwe. Moya engcwele busisa oPeter bethu, obaba bethu osinikeze bona ukuthi singabantu besifazane sisubmit kubo, sibahloniphe, sibathande, sibalalele njengamadoda ethu. Siyathandaza lokuthi moya engcwele siphe lo moya to submit to our husband ukuze icebo lakho lifezeke in Jesus name. Amen. I'm done. If ungabamba lo nto umsebenzi wakho as a woman to submit to your husband, I promise you will go far. Ayikho ezokuvala. Submit into encane nje ngiyacela kuthiwa yes or no. Futhi ungathi bekuthiwa ngiyacela kenze ukucela kuthiwa no ukhona. Ahlezi ku yes njalo. Ngathiwa no relax. Amen. Ungathi njalo nje sengicelile kenze ucela kuthiwa no. Not now. Hlala. Relax. Hallelujah. Hallelujah. Amen. God ungakhohlwa lokho. Une message. You are called. And God loves you so much. Ngiyacela sonikela abantu before we go home.